Sobuhlungu kungifikisela ngezinyembezi uma inqondo yami icabanga ukuthi usungishiyile. Ngiyakhathazeka uma ungasatholakali nasocingweni angazi noma inamba usuyishintshile. Uma uthola lo myalezo ngisacela ungifonele, inhliziyo yami ayinike ukuthulisa senalo lothando lwakho lwanele. Isono sami angisazi kuze kube namhlanje. Namhlanje usungishiyile, ungishiye nothando lwami nezibukelo eziningi. Usumphendula inhlekisa kubo bonke bengihlala nabo phansi ngibalandise ngawe. Ube usuphendula ingoma ebengihlezi ngiyiphinda-phinda uma ngisematshiteni. Bekuma konke uma ngibaxoxela ngawe bebengilalela, bethi ngidlisile. Ngizizwa ngingaphelele uma ngizophumela ngaphandle ungekho eduze kwami, ayikho indawo ebengihamba ungekho. Ngangikholela noma ulingeke ubona abanye, angithi uthando liyabekezela. Mntakwethu uhlulwe yini ukubekezela uhlale phansi sibonisane? Ngase ngifungile ubonga ukugcina wesifazane enhliziyweni yami, kodwa yinto engaka ikwenze wabhunguka ngaphandle kokungazisa. Ngisacela ukhumbule lesithembiso washiya kule yami inhliziyo. Ngifikelwa izinyembezi uma ngibona ikusasa enganginalo ngawe lishabalala kancane kancane. Ngifikelwa izinyembezi uma ngibona ikusasa enganginalo ngawe lishabalala kancane kancane. Kuvele kume konke uma ingqondo yami ke yacabanga, noma sengicabanga ukuphuma ngiyofuna abanye, ngiyoqala ngakuphi ngiyaleze kubani. Lungiyalile uthando lwabezimali, ile ingibihlezi sixabanisa. Bengizama ngiphelele endleleni ekufezeni isidingo zakho. Bengibona ukuthi awuneliseki, sengikhalela uthando lwami nemizwa yakho sekulele kubandayo. Uhambe nakho konke okuphilayo kusele umzimba, noma inqondo ikhona ihlezi isicabangela wena. Namehlo uma ngiwavula hlezi asibonela wena phakathi ebantwini abaningi. Aphinda kunike nethemba uma ngihlezi ngiwavulile ngizokubona. Izinyawo zami azikhathali zifuna ukuhamba zize zikuthole. Inhliziyo yami ishayela wena wedwa noma bekhona engibabonayo besondeza kimi. Ubuyimbali yami eqhakaza ehlobo nasebusika ngazi ubule kanjani. Kungenzeka ubonanga nothando benginalo ngesizathu sokuswela imali. Bekungcono ukusihlalisa sibe baningi lenhliziyo mina ukukhipha kanjani. Ukuba nawe bekufana nokuba nesiphuzo esinika umdlandla kuqala usuku. Ukuhamba kwakho akushiyanga isizathu sokuphila. Nginethemba nomyalezo uyofika ezindlebeni zami. Sthandwa sami,